Uphuma phi? Bengiyakulandela isipho. Sithando. Yini lana? Ungangibheki nokungibheka. Kanti ngikubheka yazi. Mawuchaza ukuthini ukuthi uma kudedela ulale. Kodwa engikwaziyo ukuthi angeke ulale. Uyozukwenza kufanele ukwenze. Makhosi yini kade kufanele ngikwenze? Manje waqala kanjani khuluma uMara namacanda? Hayibo, uzadala ngami ngiboza kahle ukuthi angikhulumi mina nokhuluma kanjalo kokuqala. Ngiyayithanda le ndlela yokukhuluma. Ake mangitshela ngibuze ukuthi uthandile icanda lakho kubheka yakho. Into ngithanda indlela ehleka ngayo yazi. Mayakaze ikunaka ukuthi muhlaka kangakanani. Noma mhlawumbe ngithi mina uyangichaza. Wena ungangibuki nje. Kufanele ngakuthi ngangikubuka. Awuthanda usandile ingubo wena. Ngithanda ngoba yangikhulumisa. Mina ukube ngakhulumisa. Uzonginika ithuba. Kwathi na kumele ngihambe. Salira. Umuntu kulomhlaba esiphila kubo ngathaka namaphutha jajabula wena ngilosa semhlabeni ngokungahlulela thandazela bonke ngibonile emoyeni ngithemba yongixolela noma ngisoniba zono zami ba zothethelelwa zono zami zothethelelwa Ubuke. Ini? Ngihambile ngaye ofisini wasuthobeli buphumile. Ayibe. Benge meeting. Kephi? Oh. Baza. Yini manje? Angisakuboni Mhlengi. Ziningi izinto ezenzakala empilweni yami wena awukho. Ngiyazi. Sithando sami. Sukela namhlanje. Sohlale ngikhona ngidinga sithando sami. Ngithembisa. Ngiyethembisa. Ngisacela sibambane kuphela namhlanje ngikho right. Aw, Nkulu? Sabona uyibone? Ninjani? Yini ngithandukile? Ungathanda endlini. Zibonele. Oshaya umfazi omuhle nge special sanamhlanje. Special. Sabona.
Intombi. Awu, ukhuluma ngani? Phela wena umnikazi wale ndawo. Suka uyazitshela ukuthi nginandaba nale ndawo. Mina nje ngijabule ukuchitha isikhathi sami nomyeni wami. Isithando sempilo yami. Uzohlezi ngila. Awudinga. Yes. Awu akena unokwanda lwana ngiyamkhumbula. Bani? Unokwanda ingane kaani maphezile. Awu sasifunda naye eklasini wahamba wayehlala eGoli sisiqeda matric. Yena Nokwanda wena lo kwazelaphi imini bazothi nicilize hayi bo usisikabuhlena awusemuhle phela wena ngicela ukukubona wona sicela hayi kahle ngabusamkhumbuza ubuye nini Asaphela isonto manje ngikhona. Usuhlala eShepstone? Awu ngiyafisa ngile emzini. Kodwa yazi izongisa lapha yana senze nje ukuthi umuntu umevuka nje kuseni first thing ukuphuma kwamisa ngala eShepstone. Hayi ngasashongo. Hayi bo uma uxoxile into enzakalile kubuhle usenses. Ya kwakubuhlungu kona. Manje lesi khondla hlezi nasobani. Ozomkhumbula umhlengizonke lo wayehlala ngaphesheya komfuli. Konje wawuthi wawuthi mombuke engathi unuka ubulongwe. Hayi fine nami ngishintshe njengale. Ayisuka akusenalutho. Futhi mina ngiyajabula nje vele ukuthi anizange nize neminyaka ngoba mbuke manje. Yena phese yonke le ndawo futhi ngedwa. Awusona enhlanhla sesami. Yes. Hayi ngibongile bekunani ukuhlala nani. Nawe mhlawumbe kunandi ukuthi ngibone. Hayibo. Ngithi angincome awamnandi ama pork chops ala ekhaya. Kahle yonke ngisusa le emzini ukuthi ngizodla wona ama pork chops ala ngendlela mnandi ngave ngakho. Siyabonga. Enjoy dating ke. Uhambe kahle. Hayi bandla. Alimshayile igoli. Alimshayile. Khawusazolithatha phiki iplace manje kusiyami. Sibonele. Hey, kanti kubulokudla manje. Hey, amaja, lethana ukudla kamphathi man. Wena ngakutshela nesithuthi sakho ngizokuxosha la. Hayi man. Uzokwenzani la? Ngifuna ukubona. Ungunile nje uhamba nonkosikazi wakho. Ngalokho. Bengisazokutshela. Sengiyazi uhambe kahle. Bengicabanga ukuthi asijabulele isikhathi osichitha nami. Ngiyela ngasijabulela Mhlengi. Kodwa mina nawe sikwazi ukuqhubeka. Awu, ngikuthini? Mhlengi wena nobazo. Futhi ngaleke ngitshela ukuthi ngimthandi. Wena cishe wangisakaza plate ama chips ngihlela nawe kufonela. Nokwanda ngiyaxolisa Nokwanda ngiyaxolisa. Ungaxolisi. Wenza into vele kumele uthi uyenze. Kodwa mina ngiyasijabulela nje isikhathi engisichitha nawe. Nami ngiyasijabulela Mhlengi. Kakhulu futhi. Mina ngikaze ngizwe kanje ngendoda empilweni yami angikaze ngiqala nqangawo. Indoda amadodeni. Kodwa indoda omunye umuntu. Hambe kahle. Nokwanda Nokwanda. Mhlengi lento isenzima vele ngicabanga yenze ibenzima kunalokho. Mhlengi ngiyake enabhilungu. Mhlengi. Ozala. Uthi ke usiboniso usejele ngenxa yami.
Kodwa wena ungayikho ukukhathana leyo. Inyanga ithi ubefuna ngimvikele isiboniso. Nanokuthi ke futhi ungidinelwe ngoba ngihlala nomhlengi endlini yakhe. Kufanele ngabe ngihleli noSiboniso nezingane zakhe. Ithe futhi wena kuphela ongakwazi ukukhuluma naye umcela ukuthi alale ngokuthula. Hawu, Maphezile. Niyaphila. Njani bazo? Siyaphila. Hawu wema ngisanda ukubona unokwanda. Awave muhle bandla. Uyazi bazo, bengisathi ngizobuza lapho ukuthi ngabe unondaba kaqashini lapha yana kwenye yamabhusha akhe. Hawu, bengazi ukuthi unokwanda udinga imali. Bazo Qoli akuhambanga kahle neze lapha kunokwanda. Angizibona ungamzamela bandla okwetohwana nje. Ngoba wena mawami ngizokhulumela nomhlengi ngibuza ukuthi bayamdinga yini umuntu. Ngingajabula kakhulu ngani yami Nkosi ngibusise. Ha kubonga mina. Wema Phezile, uyalifuna leli tene noma ulifuni? Shana phela. Qekethe indaba lapho. Baba. Angiboni ukuthi uyakuzwa. Manje awusho ngempela uyawuthatha lo msebenzi. Kodwa Ntombi yini nyangabuye ngenze ngoba nonokwanda lo bengide ngithumelela imali elene egoli usebuyile uzothi dehle lapha ekhaya njalo nje akanawo ngisho unsumbuyana uyifanela nami nje. Manje akukukhathaza ukuthi mhlamba abantu bazothini. Baba abantu Ngikhuluma phela ngokhwelezile noGwatsho. Uyabazi nje bahlali bebewula. Untshela ngokhwelezile lokho abele seliphini falinye kusola lobusiko bedlule kuzokube namhlanje. Hayi ke angiyiphathe lo noGwatsho okhuluma ngaye ngizokuthi usefile ubhontshisa ubhombhomo kusukele kuseni emini ntambama. Ntombi ngibona ngathi ke bona lo msebenzi bawudinga ukwedlula mina. Wazwangiqede Maphezile uthi ufile ubhombhomo nje. Hayi mina ngingawuzama. Wena for amatoho nje just for ama temporary. Hayi ngoba kuukuthi mhlambe ngiyawudinga okanye ngixakekile. Okokuthi nje ngiphume emntakama ngiphume emngani wami ke ngishawa umoya ke ngiphefumula omunye umoya ngibona abanye abantu ngikhathele Maphezile ngikhathele ukugqolozana nalesa singqeqe nobubo bubi every day. Hayi bo. Kulungile ke ngizomazisa uphelelepi Please. Manje sanibonani manje wena ubani opheka ekhaya ngempela njengoba wehla wenyuka utshikizisa izibunu umzumbe wonke lo. Mabe ngithi ngiphume nje kancane ngishawa umoya. Sabona maka abazo. Hawu yasabona ngani yami. Ngikhulumile nobazothini ukuthi akukhulumile nomnyeni wakhe bakutholela umsebenzi kwenye yamabhusha. Mina. Wena ngabuye kubo bani omunye. Yebo. Ngifike sekuphekiwe kanjalo ekhaya. Ntombi. Yeah. Sengiyokulanda ngomsombuluko ke kuseni. Hayi kulungile. Ake ngiphuthume nami. Kuyophekela uKing Mdungi. Yey! Wena nomduke wakho hamba Ntombi. Ngeke anakulungile. Suwenze. Yini? Wena sibalume indoda ifike ekhaya beseduve emotweni kanje isuke yenza okungakufoneki kwenze
Mbedo lo. Ngicabanga umsebenzi mina la. Oh, Nayi le nje le. Yewena. Mama lesikhathi. utshele mina ngempela ke ngitshela vele. Yini ungakwazi ukungamukela nje kamnandi ekhaya njengomfazi oqotho? Ngizokamukela nje ngoba zoqotho. Hla wena wabandoda eqotho xolani. Oh. Na indoda eqotho la. Sabe ukungena endlini. Udakiwe wena. But mhla ngicela ungamnabi lo. Uyamazi unjani masedakiwe? Awusho. Sahlezi bazo. Oh, ule lapha la kusofa. Uwalele ukuhamba uyolala kamereni. Ila maphupho. Yazi bazo nekhanda eliqinile ungafuni ukuthi wayiphuza ucement. Ingakhe ngikalali nje. Wazo kesi unakana utshwala nje. Wazo kesi wazo. Lile. Hayi, awuzokuhamba wena. Baba Kasicelo. Kukhiwe lana. Kiyo. Shuthi. Sengijwayele ishisanyama. Phela ngiyakhiya mase ishisanyama. Hayibo, usuqaleni nona ukhiye ishisanyama. Hayi, ngiyakhiya. Kwezinye ngikhathi. Uthobile mengekho. Ayona, nena unamzala ngathi unephutha. Wena phela madodakazi akho wabili asathathwa. Asathathwa. Hayi. Kunjalo siyakwazi lokho ukuthi umfana wethu ndodana umhlengi uThemu ngempela asiphuthume ngoba khona ngakwenzanga kahle ufuna ukuqondisa konake manje akwenze kahle. Mdunge. Oh, ngokuthi yabona nje lana umdunge. Hayi kuyasinda. Lana cwela imali, itshele imali mekuthiwa khona itshele imali nathi. Amakhulu amahlanu einkulungwane. Nang. Sanibonani bo baba. Sanibonani bakithi. Ngiyafika nje bakithi nami ngisaphuma ngasedolobheni. Kunganjani bakithi nginibilisela amanzi etiye. Sikazi siyaqondisa ngempela hayi. Ukufike kahle sendleleni siyabonga ngetiye lakho mama. Hayi kulungile bakithi. Mdunge. Chiliza khona okunye kusele nje okuncane. Awuzwa ke nakho ke. La. Unge chiliza. Mkhathini nakho okunye sigcwalisele khona ngalapho. Uyibamba ngani ifoni yakho? Konta ngiyiphethe esandleni. Ngizwanga. Mhlengi. Bazo. Ndlovukazi yami. Ntombenhle nginazo zonke emhlabeni. Kade ngifuna ukwenza lokho. Kade ngifuna ukufaka indandatho. Ngikushada umhlaba wonke ubhekile. Ngivumele ngikwenze lokho. Hayi imali yabashintsha ngempela abantu. Uwelo gaga
manje? Usho ukuthi ufuna ushado okukhulu? Ufuna umshado awukade ulangazelela. Okay. Ngiyaxolisa sisi. Ngingakwazi ukuyenza le nto bazo. Suyenzile. Kodwa bekuyiphutha. Futhi angeliphinde lenzeke. Ngikutshelile ukuthi lento singayenzi. Ngeke ukuthi mina ngigodoke ngekhaya kwawena into engabayo. Ngixolisa. Thank you. Umuntu kulomhlaba esiphila kubo ngathi akanamaphutha jajabula wena ngilosa semhlabeni ngokungahlulela thandazela bonke ngibonile emoyeni ngithemba yongixolela noma